Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex. Thola impelesi yemali manje kababa udokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. Ubaba udokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense. Siyabingelela baba udokotela wesizibojabela umfana omhle njengekhehla lomlungu. Namhlanje sinomakhosi uNdilongo esimthola indaba zase Flagstaff. Baba ubingelela. Sibingelela baba udokotela, sibingelela ababukeli bonke beSouth Africa jikelele nje basiphila nabo. Ulixhosa noma ulimpondo? Ndilempondo baba udokotela. Ngasemampondo. Ngasemampondo kwasikamtra. Usho lo mkhupho wenziwa ngapha Xhosa okulala nomama angakaqali. Haya siyazi thina lonto leyo ngapha thina sizithatha sokwamadoda if indoda yenza leyo nto leyo abazali sibamise ecaleni sithi siyanicela bazali ake nime ecaleni sidile nalo muntu kudile nalo muntu nalo onza into leyo kwalo igama lethu lingcoliseka sonke singamadoda lingcolisi abantu bathile singcolisa nje amadoda igama lamadoda ukuthi amadoda akakho right no ngeke amaXhosa afuna ayibheke ngenye indlela ndakuyona indlela eclean hayi ayikho nani balale nodadewabo umntwana nodadewabo balala nonina omnye manje ubezala kunena kuthiwani uzothi bani lo mntana basibuza yena ke lo lala nonini uzothi lo mntana bani apha kumama akunento ukuthi uphethe udumba wasibubi ngawelala nonini wabona udumba babudokotela akuyona ndiye benza ukuthi begcibelala nonini kwenzeka ngoba phela ukuthi udumba lo uyakhuthaza ngempela lo dumba wakho abantu bayithola mali bebofuna abawuthola udokotela nje kodwa umuntu uyaxoxa azikhuluma asho ukuthi ufuna nobani hayi ukuthi uzothi ufunela udade abanye yamyala umuntu kakhulu ukuthi indoda uyithatha lento nje unika nje lento le kodwa ufuna ube nesiqiniseko sokuthi lento la uyisebenzisa la iyadinga kweni into ecibela phangapha usho nawo umthelelo ukuthi abantu babehlaba ngishoneni hayi alinawo umthelelo kanti uthi boss bomdo hayi alinawo umthelelo udokotela lo nto leyo because uma akhela umuntu into ukuthi anakwazi ukuphila abe nomshade yena meselana nodadewabo angayenzi into lo dadewabo hayi lokho ke ukhamba lenhlanhla sabakhela lubaluleke kakhulu ukhamba lenhlanhla ngisabakhela udokotela ayikho into ongayenza inhlanhla yakhe evalekile so ukhamba lubaluleke kakhulu ukuthi ube ulithole kwakhele uzugeza noma ungaya kuphi la ufuna ukuvula khona inhlanhla yakho ke kwabanye abantu ufuna umuthi wenhlanhla kodwa uma ungaba ukhamba kanti kuba khona inkinga kumuntu uthola ukuthi umuntu unemoya esiswini izinto zakhe ethi zizama ukuthi asenze izinto azenzeki ufuna umsebenzi awutholi so uthola umuthi ukuthi uthola umsebenzi awutholi futhi ukuthi umuntu awusebenze kuwena kanti ile mimoya efuna ukuhlanjululwa kona kugeza inhlanhla yakho bese uyakwazi akusichazele umehluko phakathi kokukhamba lwemali neziko lemali nemfuyo ukuthi ukuhlukanisa kanjani ngoba unawo vese iziko lemfuyo nemali ngoba phela izinkomo seziyimali kanti futhi nemali iyafuneka naye uma unemali fanele unazo imfuyo ayikho into enzo umuntu ofuyile ongayenzi futhi imfuyo futhi iyayidinga imali ngoba ohlukanisele lapho ukuthi nanto athi umuntu hayi mina ngicela ungakhela iziko lemali anginanga idinga inkomo noma ungakhela iziko lemfuyo no nangufuna ikhamba uthini kumuntu kwenza kanjani sinike akasiqalelana okuhambeni ngithi sisibeke idaba lokuhamba ukuthi umuntu mayedinga ukuthi inhlanhla yakhe ikhuphuke usebenzeke kahle into zakhe zenzeke njengasebe vele ezalwe nakho lokho kuyinhlanhla so sibuye ke sizelana usufuna wena ukuthi ngikwakhele iziko le mali noba lemfuyo uwena osukufuna ukuthi kwenzele yipi kona ukwenzela kunomehluko phakathi kokuhamba neziko ngiyakwazi ukwakhela iziko nje kodwa ke mawufuna wena ukuthi sikwakhele iziko liqondene nemali uzokwazi ukuthola ngoba ngizokwenzela ngendlela ake sibuye la ngifuna ukuthi uzwenze iphutha ngifuna sikhulume ngokuhamba ngikubambe lo kuhambeni ngihlukanisele ukuhamba nezingcabo nje zemali alright ukuthi kuhlukana kuphi ngingakuthatha ngokubili lokwenzani lokwenzani isiqalelana babudokotela ngeke ngilenze iphutha ngikhuluma into engaqondile ukuhamba lulodwa umuntu ke manje usumenzela ayini ke manje uthina ngicela ungenzele ukuhamba lenhlanhla ngikwazi ukuthi into zami zenzeka kodwa ngiyayifuna futhi nengcabo right ngizomqala kephi ke ngeke ngimnike ingcabo kuvele kumnyama lokho nemakhelo ukuhamba bese ngiyabuya ke bese ngithi usugezekile ke manje sengizokufaka ke manje ingcabo ukuze lento yakhe connect yonke ihambe ngendlela
phela akuyona indlela okwenza ukuthi ngingabuyile emuva ngisazobela kulona ukhamba nanto ukhamba unalo umuntu ukuzwile kokhamba but uthi ufuna manje umakhele isifumbathi novuka yes oyibambe lapha okay umuntu khona lento esifumbathi khona lento ethi uvuka so kukhona izinto ezivukayo eziyinhlanhla yakho zelenazo uma uzalwa ufumbethe umuntu so ukhona lo muthi esawuthola ukuthi ayisifumbathi kube sekuba yilofu sinhlanhla ukuze ukwazi ukuthi yonke into yakho musu uyitholile lenhlanhla ibambeke ukuze ingadedeleki ukwazi ukuphusha impilo sibuyele ukhambeni ukhamba phezulu lapha lokugezile kwavuka inhlanhla zakho seyivukile ke inhlanhla zakho manje ufuna izingcabo zemali sengiyacaba ke manje futhi ngiyakwenza kodwa lokho sokutholile bambe mawungasaphunyuka ke ngoba phela masulahlekelwe yinto yonke uqala phansi impilo uyayithatha uvuka ngifumbethe lento ngihlanganisele ke la sengifuna ke manje iziko ke manje la ile mali le iziko lalemfuyo leli iziko lalembuzi libuziko lalamagusha lapho sekulula ke manje babudokotela ngoba phela umuntu usegezekile usenayo inhlanhla usezokwazi ukuthi angaya nobikephi la ufuna ukuya khona ayofuna lento asuke eyifuna ezokwazi ukuthi menze but mina mangifika ngakwenzela ukuthi uthole into enhlanhla noba iziko lenhlanhla noba iziko lemfuyo lento suyifuna ngifuna ukungena lana nangu uvuka nazi isifumbathi uyamnika umuntu uyabuya umuntu uthi ufuna umakhele manje uzamlandela wenhlanhla nemali uzothina umuntu yes manje usihleli lapha etafuleni uyadayisa akufiki umuntu akwenzeki izinto uyadayisa uhambe edayisa la ngaphandle edayisa amakheke nokudayisa izinto nje ezincane edayisa kwenzela ukuthi kuphusheke impilo buya kuze kumina ngikunikeza uzamlandela ngizogeza ngomuthi ukuthi phela abantu abafika kubena bafike bakubona ukuthi udayisa banomdlanto ukuthi uyadayisa noma ezothenga uhlezi etafuleni akube lula ukuthi abone ukuthi lento idayiswa yilo muntu sengithanda nalento ayidayisa sengithanda yena qobo hayi ukuthi izomhalela ke kodwa bayena nje sengifuna nokuthenga okunye akudayisayo engidayisayo iyakhuthaza lento uzamlandela ukhuthaza umsebenzi wakho ukhuthaza ama customer wakho no ngibuza ngamabomu lento ngizothi mengingayibuzi kube sengathi bengiyipersonal ngoba once waba nawo uzamlandela imali izoza usunayo imali unako konke lokho ukufuna but kukhona la oshoda khona kukhona la senginayo imali abantu bazongivashela mhlawumbe ufuna ukuphuza kulungile abangani bami ngibajabulise besiphuzile mina ngihambile ngemoto yami enhle ngabonakala uchazi nemali but khona la ngishoda khona ngiyakhathala mika kweindawo awunayo into ekhuthaza indoda ukuthi noma usulaphana ke phela kubonakala lento uyona mina nantambama ubonakala nako mama babudokotela asingabavalele ngaphandle isikhuthazi sobaba sikhona yiba ubaba emini yiba ubaba nasebusuku ekhaya ukuze uhlonipheke vele kufanele kube ubaba ekhaya even nomama umama kufanele kube active emini nasebusuku kuse nakusasa usashaya le yangoma kade ushayisa engoma aduba unqola ngayo ujatshuliswa yini ujatshuliswa ubaba ekhaya nabo baba ujatshuliswa wena nabo sondoda uvuka ekseni uvuka kumama ekseni awungavuki ukuthi kuyasanilala eniqondene kuyasasendala sekulokhuza manje seku minus no plus neke kusenje sibambene nje kahle ukuthi kunemfudumalo ekhona ngilonke kunabantu abaningi abazokufuna ukukuthola uzothina kubona uthi abayifikele kuwena uzothina kubona babudokotela ngiyatholakala enambeni yami bayakhona ukufika nasesigodlweni usikhona sikhona hayi uthi netafula lodayisa khona cha ama-fruit ngapha kodwa khona nemithi ngala cha nesigodlo abantu abaningi bafikela kumina esigodlweni futhi ngiyajabulela kakhulu umuntu methi ngicela ukuzofika esigodlweni sakho ngoba ngiyakujabulela lento ukuthi sikwazi ukuthi sixoxe nomuntu ngoba umuntu mefike kuwena ufunda okunye uzayo uzofuna okunye aphinde abuye sefunda nokunye ukuthi cha kanti ngempela unaso isigodlo ngempela uyasebenza because kuyakhona la ukuthi bathi hayi mhlamba akanaso nasigodlo nisebenzele emotweni laphela emotweni mhlamba lapha truckini ugibela phezulu truckini deliver imithi kuphela hayi asebenza nje lelo sinike inombolo otholakala kuzona kahle 063 8152 660 067 885391 Baba udokotela ngokwesizwe bawujabulile siyabonga siyabonga.
Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex, thola impelesi yemali manje kababa udokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. Ubaba udokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense.